Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Esasogwini sihlinzeke umphakathi ngezinsiza. Kuvalwe izikole ondini kanti kukhuthazwe imbokodo ngokuzimela. Izindaba ze1KZN TV zifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Umphakathi wakacele ogwini luseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal uthole ithuba lokuhlolelwa nokwelashwa izifo ezingamahlala khona. Lolu hlelo ke lunikezwe isibhedlela iJG Crooks ngokubambisana nezinhlaka ezahlukahlukene kuhulumeni. Umphathi omkhulu wesibhedlela usebenzile khathi uthi ngenxa yokuthi kunabantu abavilapha ukuya emtholampilo babone kungcono kuba balethe usizo kubona. Umphakathi wakacele ogwini luseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal uthole ithuba eliyingqayizivele lokuhlolelwa nokwelashwa izifo ezahlukene. Lo mphakathi uphume ngobuningi ukuzothola usizo kanti lolu hlelo luhlinzekwe isibhedlela iJG Crooks. Umphathi omkhulu uyachaza. Simele ukuphuma endongeni zezibhedlela sisondele kumphakathi wakithi ngoba kwesisikhathi awunawo namandla ukuthi ukwazi ukusondela emtholampilo yethu nasezibhedlela. Sifike nodokotela ozobona abantu ngokwegulo zabo zemihla ngemihla. Sinamanesi ama-clinical nurse practitioners nawo akwazi ukubona iziguli a-ode nemithi. Sinama-physiotherapist akhona la abalula imsipha. Sila futhi nabamazinyo nabo dentist efikile nezinsiza zakhe zonke laba badinga ukuthintwa ngokwamazinyo. Sinama social workers akhona la azobabona nabo. So ke owamehlo uzofika naye masinyana azobahlola amehlo abanikeze nezibuko. Sesibheke ke nesigulo zabantwana. Ubese bali izinhlelo abebezihlinzeka. Uthi abantu besilisa abaningi abazwani nokuhambela emtholampilo ngakho leli yithuba elizobasiza kakhulu. Sinezinhlelo ke nezokuhlela imndeni. Siphinde sibheke nomdlavuza wesibeletho ngoba siyazi ukuthi kuvamisile kubantu bethu besifazane. Size sinane khosomba lamadoda. Siyazi ukuthi amadoda awakuthokozeli kahle ukuze ikhungenze ezempilo. So ke siyayisithi ngcono sisondele kube duzane kwabo. Sibabheke izifo ezijwayele ukusondelana nabo. Babhekwe ukuthi abanabo prostate, baphinde bahlolelwe nabo TB no HIV nezinye izifo zomahlala khona oshukela no BP. Abebehambela ukuyothola usizo bathi bajabulile. Sijabula kakhulu endaweni yakithi la kwaCele. Ngizocela ukuthi bangicheck ukuthi mhlawumbe umdlamvuza nginawo noba nginawo nokunye. Ngijabulile ukuthi uhulumeni asilethele izinto ezinjengalezi emphakathini wangakithi nokuthi ke sithole usizo eduzane singathi lo sigibela masizodinga usizo. Ngijabule kakhulu sizokuthola eduzane ukugibela. Ngizoshika amehlo wona ngiphethe. Nebezempilo bangihlola ngifakwe iphilisi nje ngoba iBP yami kuthiwe iphezulu. Ngifakwe iphilisi ngaphansi kolimi manje ngisalindile. Ngiyajabula impela ukuthi sisondele eduze neklinikhi seduze odade mesifuna ukuzwa uvo. Uphiko lwamaphoyisa uthi bebezofundisa ngodlame lwasekhaya. Namhlanje ngizokhuluma ngedomestic violence okudlame lasekhaya kodwa olenzeka ngendlela ezahlukene kakhulukazi isexual abuse. Abantu abaningi basemakhaya ababiki ngesexual abuse and yenzeka between ama-family members. Lumbiko benwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngikwacele. Ukhathazekile umphakathi wasoLundi kulandela ukuvalwa kwezikole okusolakala ukuthi zikweleta imali eshisiwe umasipala wesifunda iZululand. Esinye sezikole esivaliwe iMbilani High School naso kuvela ukuthi ke sichaphazelekile ngenxa yokuvalwa kwamanzi. Umphakathi ukhale kakhulu ngokuthi sekusemomo kuba kubhalwe izivivinyo zikaMotekuletsheni nokuzophazamisa kakhulu abafundi. Zingaphezulu kwama40 izikole ezingaphansi kwesifunda iZululand ezivalelwe amanzi ngenxa yokukweleta kanti esinye sezikole eselokishini oLundi kwaC okuyiMbilani High School sekuphele iviki abafundi bengalibhadi esikoleni ngenxa yamanzi. Omunye wabazali onengane efunda kulesi sikole uzokwelisa ukukhathazeka ngalesimo esiqhubekayo kulesi sikole njengoba sekuphele iviki behleli nabantwana emakhaya. Lo mzali uphinde waveza ukuthi
abakazi baziswe njengoba abantwana babuya nezincwadi eziveza ukumiswa kokufunda nokufundisa kuphela. Ngizwakalisa ukuphatheka kabi KZN News ukuthi izingane zethu sezine iphelile iviki manje ihlele ekhaya lokhu zigcine ngesonto elidlule ngolesihlanu. Mayifika zisitshela ukuthi singabazali kuthiwe esikoleni amanzi aphelile kuyiborehole. Lokho kusinika inkinga ukuthi thina njengabazali siyise eMbilani High School lapho izingane zethu zofunda and bekufuna beze noma special meetings ukuthi besibize singabazali besho ukuthi cha inkinga yesikole amanzi. Kodwa siyathola ukuthi vele thina ngoba sihlala la elokishini sinawo amanzi emakhaya ukuthi inkinga yini le bengahlanganike phela bona njenge school governing board or else isigungu sesikole nje ngokuphatheka kwaso ukuthi belungise indaba yamanzi. Lo mzali unxuse umnyango wezemfundo ngokubambisana nomasipala wesifunda iZululand ukuba balisukumele ngokusheshsha lolu daba njengoba sekusondele nezivivinyo. Manje sivele sekusondele ukuthi kubhalelwe itrial ngoSeptember khona lapho zingene kwifinal izingane zethu zizobe seyifunde nini ngoba nje usuku nje ululodwa lweyilimaza izingane zethu. So ingakho ukuthi nje umnyango wezemfundo ngisacela ungenelele kulesi sikole sifunda izingane zethu iMbilani High School lapha ya Olundi esikwasi isikole. Silokho nje ngingumzali okhathazekile. Ngiyacabanga bonke abazali beingane ezifunda eMbilani bakhathazekile ukuthi ngeke izingane zihlale ekhaya zihlalele ukuthi nje amanzi azinawo. Ethintwa lo imeya lomasipala uMichael Mkhonyovu Khumalo uveze ukuthi zilinganiselwa ngaphezulu kwama-40 izikole ezivalelwa amanzi ngaphansi kwalomasipala wesifunda kanti akazange idalule isamba semali ekweletwa ilezi izikole. Ezindabeni ze-KZN TV kubikuthi abani Maphumulo Olundi. Nakuba besifazane besabhekene nenkulu inselelo ezikhundleni abezengamele okubalwa kukho ukwehliswa isithunzi kanye nokubukelwa phansi, abomkhandlu udolobha abaqulusi bagqugquzelele abo besifazane ukuba bakwazi ukuzimela baphinde bekwazi ukumelana nazo lezo nselelo. Umeya walomkhandlu uKhehla Mkhwanazi ube esegcizelela ukuba abesifazane kumele kuba babumbane bekwazi ukwesekana nakwezamabhizinisi kanye nasemsebenzini njengoba kuvame ukuba kube yibo ababukelana phansi njengama force ecathula. Ekhuluma inkulumo yakhe uthi kubalekile ukuthi abantu besifazane bahlonishwe baphinde benikezwe isithunzi esibafanele nesisezingeni eliphezulu. Bekuhle kudelile Mount Sinai Vryheid lapho bekubungazwa khona inyanga yabesifazane nalapho ekukhulunywe khona ngezinselela abesifazane abasabhekene nazo ezikhundleni abaziphethe. Kuma position esinawo esiwaphethe abantu abakasibona abakasithathi serious ukuthi njengoba ngingumuntu wesifazane I've got all requirements position engiyiphethe futhi ngizoyiphatha ngendlela mhlambe engaphezulu noma times 3 ekubeni bingaphathwa umuntu wesilisa. Abantu besifazane abasemabhizinisini ngihlaba ikhwelo kubona ukuthi abangayibukeli phansi. You need not ukuthi kufanele ukuthi mhlambe kuze kufanele ukuthi ukhunyulwe ukuze uthole ibusiness. You rather ungabi nayo, ungayitholi lo umsebenzi uma ngabe ukuthi uzothi ngokuthola umsebenzi wehlisa isithunzi. Sehliswe kakhulu umsakazo isithunzi sengabantu besifazane. Sehliswa in all levels. Angikwazi ukuthi ngiwumuntu wesifazane ngiqualifya ekwenzeni umsebenzi. Ngizibona ukuthi even icompany yami uma ngiwusomabhizinisi ikulungela ukuthola umsebenzi. Bese ngehliswa isithunzi ngokuthi ngiyokwehliswa lokho kwehliswayo ukuze uthole umsebenzi kwesinye isikhathi. Umphathi wamasipala abaqulusi Sibonga Dlamini uthi kunomehluko phakathi kwabo nalabo besifazane bango-1956. Ngo-1956 abantu besifazane nje babengenawo amalungelo at all. Babelwa ke bona belela lento okuthiwa odompasa. Ngifuna ukuya lapho but ngifuna ukuza la ukuthi bona ngoba babemashela ukukhululeka. Uqhube ngokuthi abesifazane kufanele bengazibukeli phansi uma ngabe besezikhundleni. Ngithi ke kubantu besifazane ngibaphosela inselelo. Yazi ukuthi ayikho into wrong ngawe. Futhi njengoba u-director wecompany, u-director wecompany ngoba uNkulunkulu kubeke lapho isikhathi sethu sokuthi sikhule sishone phezulu. Uma ngabe uphethe emaphoyiseni, phatha nje, baphathe nje. Futhi ubaphathe ngomthetho ungabaphathi ngokubenzela emotional blackmail. Thina siyakwazi ukumultitaska. Uthupheka ngapha
ubugeza izitsha ngapha, ububelethe ingane ngapha, ubuhambisela ubaba amanzi okugeza, ubumayinele at the same time. Leso skill sikuthina kuphela ngeke usithole komunye umuntu ekusithole endodeni. Ngakho ke ngithi namhlanje rise umuntu wesifazane, phakama, zazi ukuthi ubalekile. Njoba sila umsakazi lapha kwamasipala ngathi kushoniwe ngoba sikho. Kanti imeya lomasipala uKhehla Mkhwanazi uveza ukuthi kufanele abesifazane besekane kwezamabhizinisi kanye nasemsebenzini. Kujwayelekile ukuthi kwi-section noma kwi-department uma ngabe umphathi kuwumuntu wesifazane, abantu besifazane abangaphansi kwakhe bangameseki ngoba sekwaba ukhondolo ukuthi abantu abaphathayo kuba abantu besilisa yibo kuphela abamele ukuhlonishwa. Nathi njengamadoda mangabe kunabantu besifazane abaseyigudleni zokuphatha sibanikeza yonke inhlonipho nathi esingafisa ukunikezwa yona. Kodwa ikakhulukazi besifazane nje ngicela ukuba bebodwa bayeke ukuba nomona, bona bebodwa bafiselana okuhle, bathandane, bethembane, bakhulumane kahle. Sobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngise-Vryheid. Ake sihlabena nali ikhefu siyabuya. Asibingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esifolosa ngazo namhlanje. Esasogwini sihlinzeke umphakathi ngezinsiza. Kuvalwe izikole ondini kanti kukhuthazwe imbokodo ngokuzimela. Loyo oyinhloko ezokwazisa enkampanini yezemshwalense iMomentum uNtokozo Madonsela usenxunise abantu besifazane ukuba bavuke bazithathe bengavumeli ucindazeleka ngokwamasiko ezenkolo nezifundiso ezahlukahlukene. Usho kanje ngesikhathi ekhuluma nabesifazane abavela emkhakheni yahlukahlukene yezemidlalo eSandton eGoli. Ibiphume ngothilwa imbokodo evela ke inhlakeni zezemidlalo kuleli ke kusukela kubadlali bebhola, abaqeqeshi, abaphathi beindaba zabadlali nabanye kumcimbi obugcwele kakhulu ecebesaneni ngolwazi kwimbokodo kulomkhakha ngaphansi komkhankaso owaziwa ngokuthi She Owns Her Success obuhlelwe kwinkampani yezemshwalense iMomentum. Kulomcimbi ke kukhuthazwa imbokodo kulomkhakha nenothando lwezemidlalo ukuba izibambe ziqine ibe nephupho lokuphokophela phambili iphumelele kulomkhakha. To all the women, young girls at home that might be sitting and do not have a particular hobby, I'd like to encourage them to find a sports organization, find a sports club, participate in sport, contribute, to the economy of South Africa through sport, and you'll never know the life lessons and the skills that someone can learn through sport. Also, I'm not forgetting Uguti, sport has quite a lot of benefits. Participating in sports has a lot of benefits, including mental, emotional, physical, the health benefits that come with playing sport, as well as overall development of a human being. Sport contributes to that, and I think it's important that we must encourage our girls and boys actually to play sport, because as we know, a child in sport is a child out of court. Uma wami uma umhlaba, uma wami shukuthi umama wase next door, uma wami shukuthi kuyena lo okhona ukungenza ukuthi ngikhona ukukhahlela ibhola. Ngingathanda ukuthi futhi kubomama abakhona kulomhlaba ukuthi continue doing the great thing, continue nisekele nibo umama abaqotho kulaba abafundile futhi kumaphutha wabo kubalekile ukuthi nihlale ethembeni, kubalekile nokuthi nihlale nisinikeza encouragement. Khona manje lokho imbokodo kulomcimbi idonso ngendlebe ukubinga lokho thina kancane ivumela zenkolo namasiko ahlukene ukuba ke cindezela amalungelayo nekufisa ukwenqubekela phambili empilweni yayo. Imessage enkulu kuthina manje is umuntu wesifazane akangabi ipassenger empilweni yakhe. Iba kwi driver's seat uyidrive le moto yempilo yakho ukuze wazi ukuthi konke okwenzekayo empilweni yakho kuyi program and ku aligned nemthandazo nezifiso zakho nemicabango onayo about yourself. Kaningi siba nenkinga yoke manje yokuthi asikwazi ukubeka imali kahle, abanye bafana nami ba divorced, kunenkinga yemali. After that unikezwa umsebenzi enkampanini ongakusizi ekhaya ngoba mhlasimpa ama hours owasebenzayo maningi, kumele ukwazi ukwenza ama decisions oshoyo kwi boss yakho ukuthi ngiyabonga
ngiyabonga kakhulu ukuthi nefisa ngiye eVereeniging kodwa ngokwasekhaya ngikwazi noma uhambe eVereeniging or uhambe eBloemfontein or uhambe eThekwini ukwazi kodwa ukuthi ekhaya kuzomela abantwana noma izidingo zasekhaya zinakho. And then okwesithathu asikwazi ukutshelwa abantu njalo ukuthi kumele senzeni ngeimpilo zethu. Okuningi okwenzeka eimpilo zethu sikutshelwa abanye from indlela umhlaba osebenza ngayo abazali bethu bakhuliswa ngaleyo ndlela neimfundiso zesikole nesonto zisho kanje kanje. It's an honor to be here, part of the campaign where we get to network with ladies in the sporting industry, you know, from the players on the field to those behind the scenes in the media and administration. And it's just about designing your success and elevating women in sports. And it's an amazing campaign where we have women from all industries coming together and building sports in South Africa. Kulomcimbi kimbokode iphinde yaluleka nangokuthi ngabi nomuhobholo kuyona ngayodwana kepha ke ichushisane iphinde lekelelane ukusimamisana empilweni. Ezindabeni ze1KZN TV nginguphilane kaMzimbu idelele bafokazana kaCebekhulu eRichards Bay. Kulindeleke ukuthi wehle umthwalo emahlombe abantu bakuleli njengoba amandla emali eseku 4.6% esuka ku 5.1% ngoNhlangulana uJuni walonyaka. Lezi zibalo ke zikhishwe ngabenhlangano yezokubalwa kwabantu kuleli iStatistics South Africa. Iveze ukuthi ke amandla emali antengiswa ukubiza kagesi, upetrol kanye nokudla. Njengoba amandla emali esengu 4.6% kumanje esuka ku 5.1% ngoNhlangulana uJuni walonyaka, isazi sezomnotho esizimelo solwazi ubonke Dumisa sithi ukudlondlobala kwamandla emali afike ku 4.6% kusho ukuthi ibhange lombuso kwiSouth African Reserve Bank lizoyehlisa imali yenzalo mboleko. Uthi izathu salokhu ukuthi amandla emali asondeleke kwisilinganiso semali esifuna ke ibhange lombuso njengoba lifuna abe phakathi ka 3% no 6%. Uthi ke njengoba amandla emali eseku 4.6% azokwenza kube lula ukuthi ibhange lombuso liqale ukwehlisa imali imboleko ngenyanga ezayo. Wathi ngakuhle ukuthi imali imboleko yehle ngoba vela amandla emali antengantengiswa okwenyuka kaphethiloli, ugesi, zinsiza zikamasipala nokunye ongelona ke nokho iphutha labantu. Kwizibalo zaka-Statistics South Africa kuvela ukuthi ke yehlile nentengo yokudla neziphuzo ezingenabo utshwala njengoba intengo yalezi zinto isuke ku 4.6% ngoNhlangulana uJuni yaku 4.5% ngoNtulikazi uJulayi walonyaka. Nokho ke akwazi umbhantshi kujiya malungana nokuthi kuzoqhubeka yini ngalendlela ngenxa ke izinto ezenzeke ezimakethe zomhlaba kwazisa amandla kemali kawantengentengiswa ke izinto ezenzeke eNingizimu Afrika kuphela kodwa ukunyuka kawoyela ongahluziwe kuba nomthelela kakhulu kuwona. Ezindabeni ze1KZN TV kube kuphilana kaMzimbu idelele wafokazana kaCebekhulu eRichards Bay. Umphathi wenetball kuzwelonke kubadlali abaneminyaka engaphezulu kwama40 uzukiswa amabunja uthi abantu besifazane kubalekile ukuba bazibandakanye nezemidlalo behlisa isithukuthezi ngoba ke kuningi ababhekana nakho empilweni kufakwa ke nomsebenzi wabo wansuku zonke wokunakekela imindeni. Umabunja usho kanje ngenkathi kunemidlalo yebhola lomnqwakiswane eFilidi enhla nelikaMthaniya obekuyingxenye ke yokubungaza inyanga yabesifazane. Abambane phezulu amaqembu ebhola lomnqakiswano wabesifazane abizwa ngo-National Over 40 Tournament eVryheid lapho bekuhlanganiswe khona izifundazwe ezahlukene kanye nezwe laseLesotho. Namhlanje sinomcimbi okubizwa ngo-Over 40 National Women's Tournament. Namhlanje kudlala amantokazi aka-over 40. Lo mcimbi kukhona wonke obesimama from all the provinces ase-South Africa. I-province ne-province inama-teams mhlampe awu-4 bese siphinde siphethe iLesotho. Ipurpose yalo mcimbi ukuthi labo mama behlezi bedlala akusinto e-once off. Bayaparticipate ku-local and district up to provincial level. So namhlanje i-host yithi la eBaqolusini. Baphinde baveza ukuthi lokhu kuyabalekelela ukuba besifazana behlangane bephinde becobelelane ngolwazi. Kubaleke kakhulu ngoba bonke labo mama bala baphuma endaweni ezihlukile basebenza endaweni ezihlukile kukhona nabo mama bakhubezekile futhi so njengoba balana kuyasiza kakhulu ngoba bayathola ukuthi besocialize bexoxisane ngomshintsho ofana ukwenzeka ka sports hayi futhi ka sports kuphela but through arts mhlambe emaphoyiseni ko nursing izinto kanjalo nako education as well. Baqhube ngokuthi bayafisa ukuba besifazane bekwazi ukugcina imizimba yabo ihlale iyimqemane. Njengoba umcimbi ungaka kuningi
kuzokwenzeka njengezinto zempilo kuno sister namanesi nodokotela bakhona. Ngiyacabanga ntambama kuzoba ne-convention lapho soxoxa khona ukuthi njengomama sigcina kanjani imizimba yethu i-healthy, not only lo old age but from 20 upwards. Khona manjalo omunye wabaphathi bebhola lomnqakiswano kuzwelonke uWendy Babapulo uthi lokhu bakwenzela ukuba izingane zikwazi ukufunda kibo. We want the small ones to take everything from us as we are adult, and then as we are married, as we are growing older. So we want them to look after us. Yes, and then these are social games. We are mingling as an adults. We know each other. Each and every year we visit every province. Kanti umeya walomkhandlu uthi lokhu kuyalekelela ukuba kukhuphule umnotho waseBaqulusini. Kubaleke kakhulu. Singahle sehluleke overemphasize ukubaleka kwakho. One, isport nje eBaqulusini siyathandwa, yikho nathi siyeke konke sezala namhlanje. Kodwa laba bantu abagcwele la abasuka kuwona wonke ama provinces, even naseLesotho, bathole indawo zokulala la eFryhead. Ngakho bazoshiya umnotho la eFryhead. Ukudla bakudlayo iningi lakho bakuthenge khona la eFryhead. Na ntambama basazohamba ey'toro bayothenga, kusasa bazovuka futhi bathenge. Iningi labo noma bonke bayalala futhi nakusasa bazobahambe on Sunday. Ngakho umnotho abazoshiya la uzokwenza omkhulu umehluko kubantu baseBaqulusini naseFryhead edolobheni. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseBaqulusini. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu, siyabuya nengosi yezomnotho kanjalo nezemidlalo masibuya. Sakubingelela siyakwamukela ukuthi usanda kubukela izindaba zethu. Yamukela ke nazi izihloko okuyizo isifulo sangazo namhlanje. Esasogwini sihlinzeke umphakathi ngezinsiza. Kuvalwe izikole ondini kanti kukhuthazwe imbokodo ngokuzimela. Kuleli qophelo ke singena sijule engosini ezomnotho. Irandi lakuleli u17.98 uma liqhathaniswa nedola laseMelika, libe u20 uma liqhathaniswa neeuro laseEurope, liphinde libe u23.58 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide ke lona lingu$2,492.55 i-ounce, kuthi uwoyela ongahluziwe ube u$77.22 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Inhlangano engamele ibhola lombhoxo kuleli South African Rugby iqinisekise izinguquko ethembini labaqeqeshi beqembu lesizwe labesifazane lombhoxo nelabesilisa le-under 20. Umqeqeshi omkantshubovu uSwiss de Bruin useyingxenye ke yethimba labaqeqeshi beqembu elikhulu labesifazane njengoba eseqokwe njenge-performance coach. Seqeqeshe iminyaka kuleli emaqenjini afana neSharks neLions. Uke wasebenza njengomeluleki ethembini labaqeqeshi bamabhokobhoko. Wayengukapteni weSpringbok Sevens uKevin Forte usezocija ke iqembu labesilisa lika-under 20 ama-junior Springboks. Iphini lakhe kuzokuba ke nguLumumba Curry obevele ke ekulesikhundla. uForte uhlale iminyaka eminingi eAustralia eqeqesha amaqembu akhona ke ukubalwa iWestern Force, iSpain Spirit neMelbourne Rebels. Ake sibhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama ndlela zimhlophe ngezikuqisa ebese kuphathele zona namhlanje awuhlangabeze futhi ngomsombuluko kanye nethimba. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.